ukuthi kunematheleland ibulawa yi-underarm imatheleland ngathi into ezinhle Okay. ematheleland isigodlo la wafika kunkosi uMsilikazi wabulawayo ngisho lokho-ke ngathi isigodi kodwa yona idolobha langakithi Okay. idolobha langakithi isigodi la ndaba khona semasekiyasi Umuntu okhula lapha ukhula wenzani? Umfana nje lapho usuke ekhula wenzani? Wathi la eNingizimu Afrika silusa iy'nkomo, siqhathwa njani sidlala ibhola sokuba khona ney'kole. Engingakusho ukuthi ngokubona nje nathi sikwazi ukucula umaskandi le nto enziwa amaZulu ile nto nathi siyenzayo iy'nkomo nje sinazo siyelusa siyalobola nje kanjengoba nami senza isiko nje ngicabanga ukuthi iyefana nje iyefana. Okay. So wena uthando lomculo luqhamuka kanjani kakhulukazi kwamaskandi? Mhlawumbe uqale kuwona umaskandi uqale kuwo? Ngiqale kuwona umaskandi ngendlela yokuthi ngumuntu othanda kakhulu isiko njengoba mnyama usiqhenya ngobuntu bakhe. So njengoba ngibuka kakhulu ngabona ukuthi bengibuka kakhulu abantu abafana nobaba Mfazi Omnyama losashona osandile Mbonga indlela akade bevunula ngayo nje yagqugquzela nje ukubuyisela kuthini ukuthi ubaba umuntu omnyama uyiqhenya nawo. Ngibamba Useyakho uthando. Okay. Ngaleso sikhathi uthando usuma la eSouth Africa noma useseZimbabwe ubuyithola lezi ngoma zoMfazi Omnyama osandile Mbonga ubathatha? Obaba bethu besenza ikona. Suka vele sizalwa bonke abantu sibesifaya beza nawo amakhaseti bathenga siwalalela siwashuka nama-DVD bese sikhule nje siyithanda. Okay. Mhlawumbe ngaleso sikhathi uqala ukuba nothando ngiyafuna nokuthola njengoba mangibuka impela abaningi abaculi ngibona nabanye nabecathamiya khona ingane zezulu baningi abaculi abaqhamuka lapha lento yesintu ngiyafuna ukubuka omunye umuntu angayitshela ukuthi uma yeke kwenye izwe izinto ezenzeka eZimbabwe mhlawumbe nekufana encimishini nalapho ngifuna ukubheka ukuthi omaskandi nivele nikhona nibaningana bangakanani into umculo wesintu ingakanani lapha? Omaskandi baningi ukuthi abanenhlanhla nje ukuthi bavelele ebantwini kodwa bona baningi baseza futhi engakusho nathi baseza. Okay. So wena ungenele nini ukuphumula umculo? Nginomculo wesiphila ngokuqala ngike 2015. 2015. Yebo, lokuqala nje ngifike emculweni lesibili ngikho 2017 then 2018 ngasengenza nge-DVD. Okay. 2020 lonyaka esiqale kuJanuary asengiphelisa. So nawubuka umsebenzi wakho uhamba kanjani? Yabhami lokuqala nje abantu bayithathana bayibona kanjani? Yona ngasho ukuthi bayithanda abantu bayithanda kodwa-ke ngoba sewabe be-technology babele bethumelelana nabo-WhatsApp yabona so nanoma beyithanda-ke inzuzo siyithole singakuthi siqhashwe emcebeni yabona ila singathi sithola khona inzuzo. Okay. Uma uqashwa mhlawumbe lapha endaweni yakho la nisuka khona ikhona lo muntu bayakwazi ukuthi niyayithola i-support njengamaciko uma mciko? La sisuka khona ngasho ukuthi siyayithola i-support kodwa-ke kuba nzinyana isikhathi esiningi sengala eSouth Africa. Isikhathi esiningi sengala futhi iningi lethu siyasebenza yabona kuba nzinyana nje sesiyayithola mhlawumbe uma kuqashwa ngoDisemba uvalile amaholide kanje. Ukusabalala komculo amaredo ayawudlala umculo usabalala umubuka eZimbabwe ukusabalala komculo wenu nala eSouth Africa liyafana yena usabalele kangakanani? Mhlawumbe niyathola ama-platforms afana nalawa nje namhlanje udlala ugugulami umculo wakho uvele uyadlala ukhuluma nabantu bayabuka nakhona ekhaya bayabuka eSouth Africa yonke. Mhlawumbe lapha esimeni sokudlalwa akhona kahle amaredo uyakwazi ukusabalala kahle kufinyelele kubantu nenza kanjani? Mhlawumbe ngifuna ukuthola nje lokho ukuthi ikhona imakethe. Ya imakethe iyasabalala kakhulu mangabe nawe futhi ukhuthele uphakamela uphakamela iyasabalala basihlala impela. Okay. No, right. Yabona insizwa la isiqholo sezwanela kuzokusikhuluma naye sifake ingoma. Ngesambe sinikeze nini lapha ingoma yakhe uthi nje ke sibuya khona. Sabe sithokozela.